Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi namhlanje kuhlezi kuyintokozo ukuthi sihlangane ngalezi zindaba ezinkulu, izindaba eziwusizo, izindaba eziyisombululo kuyona yonke inkinga ongase ubhekane nayo ngoba sonke siyabona ukuthi sibhekene nenhlekelele la emhlabeni, sonke siyabona ukuthi sibhekene nengwadla la emhlabeni, sibhekene nenkinga enkulu yey'khathi zokugcina, inkinga enkulu yesitha. Sonke siyazi ukuthi uma engabe isitha sakho sizama ukuthi silwisane nawe, usuke usenkingeni, usuke ukurisk, usuke uhleli with caution. Abanye when we see in movies, in bioscopes or anywhere, mengabe enesitha thizeni mhlasimpe eyinkabi, uzama ngayo yonke indlela ukuthi ahleze eyivikelile ngokuthi afake those belts iy'nkabi eziwafakayo because uyazi ukuthi unezitha, angithi uyazi ukuthi nanoma ikephi la ehamba khona mhlawumbe ngakhona ongamkhomba ngesibhamu ambulale njengoba naye esuke ebulala abantu. So ngaso sonke isikhathi uhlezi ezivikela nanoma ubani mhlawumbe oyisikhulu onemali uhlezi ezivikela, abe nama-bodyguards, abe namasosha noma eyisigebengu, uhlezi ezoba nendlela azozivikela ngayo. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi ukuthi njengoba siphila emhlabeni la khona isitha sethu, we are out to protect ourselves, we are out to make sure ukuthi we are at a point of protection at all times. We are at a state la khona isitha sethu won't be able to get to us ngoba sihleli naso isitha la emhlabeni. Sonke siyakwazi lokho, sonke siyakubona lokho, we are well aware ukuthi isitha futhi senza yonke into, so sizama ngayo yonke indlela ukuthi singafinyelela kanjani, whether it is plotting ukuthi how much protection has God covered us with, how much guardians, how much guardian angels are around us, how much we can do the dirt to make these guardian angels that are around us to flee away from us ngokwenza kwethu okubi. So ngaso sonke isikhathi isitha sizama indlela ukuthi kube yithi esixosha izingelosi ezisigadile, esixosha i-protection yaNkulunkulu by the disobedience, because obedience towards God, that is when the Lord can come and dwell with you. That is when the Lord can send all the angels to come and help you in each and everything, each and every aspect empilweni yakho. So isitha ukuze sithole indlela yokungena, senza njani? Senza sure ukuthi wena oxosha yonke into ongaziprotecta ngayo. I hope anyone and everyone can hear me when I say senza indlela ukuthi kube nguwe ovulayo esikhiye, kube nguwe oxosha izingelosi ezikuvikelayo, ezikusizayo, so that sizokwazi ukuthi singene sithole indawo ebese siyakubusa ngayo yonke indlela esingathanda ukuthi sikubuse ngayo. So as I stand here in front of you today, the Lord was busy making me understand ukuthi ngaso sonke isikhathi uzozama indlela abona ngayo ukuthi it is easier for people to understand, or it is easier for his word to get into us. If uNkulunkulu knows and see ukuthi okay, you understand better through dreams, then uzofika kakhulu through dreams. You understand better through visions, then uzofika through visions kakhulu. If you understand through the word, then uzowenza sure ukuthi ngaso sonke isikhathi if you funda izwi kaNkulunkulu, you will understand God better. But the most highest way, highest form, if you understand him ngezindlebe ekhuluma, ngisho kuthiwa uyahamba endleleni uzwe izwi lakhe, the more you understand the Lord, that is when he will come and talk to you. And I've realized ukuthi the more you obey, the more uthamba uvumela umoya kaNkulunkulu, that is the more ukusebenzisa, that is the more ufinyelela kuwe. And we shouldn't be worried ukuthi uNkulunkulu ufika kanjani, but we should be worried ukuthi thina simvumela kangakanani ekuthenini afinyelele kithi, because uNkulunkulu ufika nanoma ingayiphi indlela. But le abona ukuthi ukwazi uunderstanda ngayo iyona afika ngayo kakhulu, especially just saying his words nje, uzihambele endleleni uNkulunkulu afika atshala enhlizweni ngaleso sikhathi amazwi akhe, which is what the Lord inflicts in me ngaso sonke isikhathi. Because I allow the Holy Spirit to dwell nanoma inini.
I'm not saying maybe there's something so much better, something so much good about myself, but I just want people to understand ukuthi mhlasimbe if I do not say ukuthi I had a dream, it's because uNkulunkulu isikhathi esiningi afika ngaso kimi esikhathi la khona ngisuke ngi-conscious. Ilesikhathi la khona ngisuke ngiphila along with everyone, because I make more time to meditate, more time to be alone, more time to be at a quiet space, to allow him to come, to allow the Holy Spirit to talk, to allow the teacher to teach. Ongumoya Oyingcwele. So uNkulunkulu just bounces topics anywhere, anytime. Just touches my heart, pinpoints with nakho. Talk about this. I want people to know this. If you understand 1 no 2 no 3. Because la South Africa into yenzakalayo njengamanje. And the Lord was saying this to me yesterday. Because izinto eziningi uNkulunkulu uzigqamisa ngama experiences enzakalayo. Izinto abantu abazikhulumayo, ngama circumstances, actions, activities, zonke izinto ezenzakalayo in daily life. So uNkulunkulu akugqamise ngakho konke ukuthi see the child lento eyishoyo. See loya mama lento ayenzayo. See lento abayicelayo. See lokho abangafuna ukwenza. They're making me understand all these things. Iyona indlela uNkulunkulu afinyelela ngayo ngoba ukhuluma ngayo yonke indlela, and you always leave a sign so that we can see and understand and be able to know what now the Lord is talking. So yesterday uNkulunkulu was busy inflicting kakhulu enhlizweni yami ukuthi people are being initiated, yazi. There's too much initiation like South Africa, to be quite honest. And most people, they can't see ukuthi what's this initiation about? What is happening to us people? What is happening to our bodies? What is happening to our minds? What is happening to our hearts? What is happening to our lust? What is happening to izinto esizilangazelelayo esizikhandlekelayo? There's too much initiation, and it's not only happening to all the people abogogo nabamkhulu abangasafuni ukuya enkonzweni. Ithola ukuthi akaxhuga kanalutho kodwa akafuni ukuya enkonzweni, azihlalela, azibhemele, aziphuzele, azenzele amanyala akhe awathandayo ukufihla kale nathi hayi phela sesibadala kodwa kusho ukuthi asisazenza izinto esithanda ukuzenza. It's not only happens to abazali bethu, omama bethu abakhulile, kodwa benza izinto ezibhedayo ezingekho right, bengahloniphi abayeni babo, bengenandaba nezingane zabo, bengenandaba nama responsibilities asemzini yabo. It doesn't only happen to obaba, omalume bethu abangenandaba, benendaba nenjabulo yamanje. Benendaba nokuthi who is on TikTok, ubani odumayo, ubani, all these things. It doesn't only happen to especially the youth, our peers, 18 to 35 years. Abaziphilela umathanda, those are the worst. As abaziphilela impilo esikhashana, impilo obumnandi, befuna yonke into they want. It doesn't only happen to all those people, but the Lord wants us to know what it's happening to kids as well. A very 3-year-old njengamanje can ask you ukuthi hayibo we auntie ngifuna ama-chips. That's what happened to me yesterday when I was coming back to doing the Lord's work. And the child, a very young as 3 years old, ihamba emgaqweni. Imagine emgaqweni. Ayihambi namzali, ayihambi namuntu oyigadile kodwa ihamba emgaqweni. Zihamba ziwu-2. The other one I think is 5 and the other one is 3. And the 3-year-old one intombazane is like, we auntie ngifuna ama-chips. And I was like, oh, awacela kanti ayafuna. And lena 5 yamsiza, I said, wacela. And she was like, ngicela. And uyangimemeza ngicela. And the Lord made me understand exactly at that time ukuthi there's a lot of initiation that is happening njengamanje la South Africa, njengamanje kubantu abamnyama, njengamanje kwisizwe, njengamanje ezinganeni, njengamanje kuwona wonke umuntu. What initiation is that? The initiation of loving the things of this world, the things ezidlulayo, the things that are introduced by isitha. It's not only initiated to abantu abadala ukuthi bathande izimoto, bathande imali, bathande zonke lezi zinto, cha. It is initiated to the kids as well, to izingane.
Because we are living in a generation whereby there's gonna be too much suffering. Thank you, Lord. Let me just pass this dream quickly. Ngiyaxolisa kakhulu ngalokho cela nje ukudlulisa leli phupho ngokushesha because it's links exactly with the topic esidiscussayo njengamanje ukuthi there's a lot of initiation happening around South Africa. I hope people understand mangithi the word initiation ngisho ukuthi there's a lot of introduction, like abantu baya initiate, baya trainwa, bayafundisa, bayaqeqeshwa, bayafakwa, bayajovwa. Initiation bayabhaliswa ukuthi okay nawe ngena kulento nawe initiation like usiko kunento eyenzakalayo like you are initiated, uyafakwa kuleyo nto leyo. So there's this topic ethi the next generation will be born to suffer. I had a dream ngomhla 10 March 2024 ngiphupha I saw a pregnant lady. Lo sisi okhulelwe afike kimi and we're busy washing clothes. Masiwasha lezi impahla siwasha izingubo zezingane and ekukhuleleni kwakhe you can tell ukuthi no man isisakha akakhulelwe ingane eyodwa futhi akakhulelwe amawele but ukhulela izingane eziningi. And when she was showing me her stomach and I was like mengivezela ngizitshela ukuthi hayi mina I'm just gonna be seeing kids bekhahlela eswini. You know how it happens with ladies, but at that point in time mengivezela isisakhe evula iskipa sakhe isisakhe ngasibona sidabukile. It had all these veins, it had singazi ukuthi nje sizovele nje siqhume sibheste same time. And I was so worried and I'm like, oh no, lo wesifazane uthwele kanzima, uthwele ubuhlungu. And at that time we were busy washing clothes, izingubo zezingane. And nalezi izingubo zezingane you can tell ukuthi izingubo zezingane ezindala. Sonke siyazi ukuthi mangabe uzoba nengane engazuthi ngagqoka ingubo ezintsha mayisazalwa nje for mhlawumbe a good year igqoke ingubo ezintsha ezinhle ezoyifanela ezifresh ezinuka kahle, those taste of sabayifaka ey'ngubeni zey'ngane. But this lady had no funds to fund these kids azikhulelwe, so wayesephiwe izingubo ezindala, ezinye zincane kakhulu in size, ezinye zinkulu. You won't even tell ukuthi lezi ngane zizalwa ezizintsha zingaka newborns zizolingana kahle yilezi zingubo. So what happened busy siyawasha and I came across a towel. Kahle le towel kwakumele ngabe limhlophe umbala kodwa mangilibheka it was very very creamy white. Ubona ukuthi selilimbi linokungcola okuningi kakhulu. And mangithi ngiliphakamisa kanje because umama ubhizi uyaneka mina ngiyawasha uyaneka ngiyawasha uyaneka, mangiliphakamisa it was torn, belidabukile. And the Lord made it so clear ukuthi ukudabuka kwento kusho usizi, kusho inhlupheko. And uNkulunkulu maselichaza leli phupho uthi igeneration elandelayo, inzalo elandelayo ezayo actually esikhona njengamanje ngokuqhubeka nangokuhamba kwesikhathi kuzokwanda kakhulu usizi kakhulu, because usizi olwandayo lwanda ngolwazi olugcwele la emhlabeni. Usizi olwandayo lwanda ngenhlupheko, indlala lesisu. Usizi olwandayo lwanda ngabazali abangenandaba nezingane zabo, abazali abashonayo. So ufulanda usizi ngolwazi. See, the internet is full of our prophets, is full of our propheticas. The YouTube is full of everything. So ingane zothi zikhula, they won't understand ukuthi which information should I take njengamanje. Naba prophets, naba fundisi, naba inini, thusibanibane urongi nangomunye uthi hayi umprofeti wamanga lo usiqambela amanga udlala ngathi vele seyikhathi zokugcina. There will be a lot of information, there will be a lot of trauma ezingqondweni zezingane ezilandelayo because of so much knowledge esigcwele manje, of so much light flicked and ihlangene nobumnyama esigcwele manje in the internet, TikTok, YouTube, Twitter, zonke izindawo izinkundla zokuxhumana, angiphathi ke Facebook.
There's a lot of dirt, porn, and all these things. So everything is there. So izingane ezikhulayo njengamanje zizogcwala usizi ngenxa yolwazi oselugcwele selwandile oluzogcwala ezingqondweni zabo ubenze bangazi ukuthi bathatheni bahlanganise nani. Ubenze ukuthi bangazi ukuthi yini ekumele bayidle, yini ekumele bangayidli ngolwazi oselugcwele. Number 2, usizi oluzogcwala usizi lwendlala. We are going in times la khona ukudla kubiza kakhulu. We are going in times la khona ukudla already njengamanje nge-1000 usungathenga igrocery ya 2 weeks kuphela. We are growing in times whereby nokudla okuthengwayo njengamanje akusasuthisi kwayikona. Impuphu ethengwayo isigawe yaba imvuthu kakhulu in such a way that iyalambisa, and not just ubumvuthu ba egayeni kwayo, but sifake nama-chemicals phakathi enza ukuthi kusheshe kuphele esiswini sakho, usheshe ulambe, so that uzosheshe ubuyele uyothenga okunye. Usizi luningi kakhulu, usizi lokushiwa abazali, and abazali abahlakaniphile bayahamba manje. Abazali ababephila isikhathi sakudala bazi ukuthi yini right ukudliwa, yini right ukugqokwa izingane, yini right ukuthi ifundiswe izingane ukuze sihloniphe. Sebeyahamba bayashona bayaphela, isitha siyaqeda ngabo ukuze kuzosala lezi ngane lezi ezingazi lutho kodwa ziqhubeke zizale, zikhiqize more and more children, more and more children, qede futhi zingazi ukuthi zibafundise ini, inzalo yenyoka iyona eyandayo njengamanje. And then bese kuba usizi lokushiwa longazi okubuhlungu kakhulu. Lona sizo lobuhlungu kakhulu. Uthi unomzali kodwa angakusizi ngalutho. Umzali ekhona la kodwa abe busy nempilo yakhe, abe busy nokufeba kwakhe, abe busy nokuphuza kwakhe. Ekhona umzali ukuthi akufundise inhlonipho, ekhona ukuthi akufundise kodwa naye atholakala engayena umzali alright ukuthi ngakufundisa zonke lezo zinto. Usizi cabanga lokulambela ukudla kukhona. Usizi olubuhlungu kakhulu lolo okudlula lonke usizo ongasulicabanga. Ekhona umzali okumele ngabe yakufundisa ukuthi ziphathe kanje mntanami, hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandezweni, kodwa cha angakufundisi konke lokho. So usizi luzogcwala kakhulu kwi-next generation, kwinzalo ezayo, as I saw in that dream, ngenxa yokuthi konke kuyanda njengamanje, ngenxa yokuthi ukwanda kwazo zonke lezi zinto izingane ezizayo won't know ukuthi kumele zikhetheni, zihambe phi, zenzeni kanjani, ngasiphi isikhathi. And no one will care to teach these kids ukuthi zenze njani except for isitha. Isitha ke sizothi okay, you do not teach your kids, ne? Anifundisa ingane zenu discipline, anifundisa ingane zenu ukuthi ziphile kanjani, anifundisa ingane zenu ukuthi zihloniphe, alright. Ngaleyo ngqovu ya 80-inch TV ene DSTV i-compact, ngizokufundisela mina ingane yakho ukuthi kumele ijole noma ina 10. Na amabhayisikobha ayadlala, akufundisela ingane yakho ukuthi kumele ijole. Akufundisela ingane yakho ukuthi noma mayangena nje yathomba, mawumela nje aqina nje umfana wayishela wathi uyayithanda, isingakwazi ukuthi iyovula nayo amathanga. Usathana uzokufundisela ingane yakho. Uzokufundisela ukuthi okay, usungaphuza nawe manje, ungabuthesta utshwala. I-brutal fruit ifana ne-juice. You can taste it. It's okay. Uzokufundisela isitha ingane yakho. Why? Because you do not want to make. Yazi ukuthi iqiniso likaNkulunkulu ilona kuphela ngasikhulula. But the next generation will be born to suffer. The next generation izalelwa kwinhlupheko. It is being initiated usasemanje. You know that kid ethi ngifuna ama-chips, ayiwacela, yazi nokuthi kumele kucelwe. Nomzali akanendaba nokuthi ayifundise ingane ukuthi no mntanami kuyacelwa, because akekho, the parent is not even present. Kodwa ukhona. I know the parent of the child uyaphila, uright, uphile saka. Kodwa akanendaba ukuthi ingane yakhe iyafunda ukuthi kuyahlonishwa noma cha. Akanendaba ukuthi ingane yakhe iyafunda ukuthi umuntu omdala kukhulunywa naye kanjani. Akanendaba uhlanganaphi, ubhizi nezinto zakhe, ubhizi namasoka akhe, ubhizi with whatever abhizi ngayo, engazi ukuthi yini le evelu kangaka. So the Lord is saying to me, South Africa is being initiated ngendlela eyisimanga. South Africa, it is being registered to zonke izinto zasezweni. South Africa is being trained to tolerate izinto engayithandi.
You are being trained to get used to ungamlaleli uNkulunkulu. You are being trained to tolerate what you do not like. You are being trained to make sure ukuthi impilo yakho ayiphelele la ufisa khona, ayiphelele la ucabanga khona. You are being trained how to disobey umzali wakho. You are being trained how to not listen. You are being trained how to have inkani. You are initiated. Uyangeniswa kulento. Next step. Kancane kancane. And if they will be trained at as young age as 3 years, imagine 10 years from now. Esena-13 lo yamntwana ukuthi kuzokwenzakalani ngayo. Because mekwazi ukudimanda manje ena 3 years adimanda ukuthi ngiyayifuna into ewukuthi hello I want it. Mase na 15 uzobe senjani? Uzobe ngasadimanda, uzobe sezithathela. Andike ekuzithatheleni sithi sizomnikeza yonke into for free, everything in a plate. Only wise people abazokwamukela umoya kaNkulunkulu will know what to take, where and when, and what to absorb kanjani emzimbeni yabo, what to keep in their spirit. Basically besingekho kule topic ethi the next generation will be born to suffer. Besikwisihloko esithi Christ bought our bodies for the Holy Spirit to dwell in. Besikulesi sihloko kahle kahle namhlanje. And it links so perfectly. uJesu wasithengela. So basically this topic, I would say it's like a solution to this problem of the tomorrow that we are going to see. Isombululo kule nkinga esiyibonayo eyenzakalayo njengamanje. Kwizinto ezenzakalayo kwiSouth Africa, kwizinto ezenzakalayo kubantu abamnyama. uNkulunkulu ufisa ukuthi ngihlezi njalo sikhumbula abantu abamnyama ukuthi thina njengesizwe sakhe asithandayo wesidalela ukuthi sidle enhlabathini. Siphile ngokuzitshalela, ngokuzilimela. Wengasidalela ukuthi sithembele kumlungu ukuthi umlungu ozonginikeza imali, umlungu ozonginikeza ukuthi ngiyothenga. Because what about laba abangenakho? That's the question I always ask myself ukuthi if sonke sesidalela ukuthi siyosebenza, sifunde, sigraduate and all these things, how about laba abangaphasi esikoleni? How about laba abangayitholi imisebenzi abayidingayo nalaba abayilangazelelayo? Shuthi abathanda bona, shuthi uNkulunkulu akanendaba nabo. And the Lord said, ayikho into enjalo. I love everyone. Phela inini enishilo umthetho wami, phela inini enishilo ikhaya, phela inini enishilo intando yami. Na ufuna enikuthandayo. That is why nigcina nilahleka. That is why curses are upon you. Ufuna ukuyisebenzela wena into, uqhubeka ukuyisebenzela. Uzolibela uyisebenzelile whether uyakhala ukwazi kwanzima ukusebenza ngihlezi ngibuya ngikhathele ngaze ngadrain ngaze ngakhathala nani. Wena ufune ukuhamba wayosebenza ebethe uNkulunkulu mina I'm the provider, mina umondli, mina owenzela konke. What am I saying to you today? Ngithi ngaso sonke isikhathi singabantu uNkulunkulu ufisa sikhumbule ukuthi thina sesidalelwe ukuthi siphile ngensimo. Leyana producer ukudla okunama proteins anempilo, okunama nutrients. Luyabhatata luyana. Othi mawusudlile ukunikeze ushukela, luyashukela ukunikeza energy. Leya energy kwenza ukuthi usustaineke whole day. Leya yam leyana amadumbe. Awudingi nokuthi uziwacophoze kusawode cha. Uwadle enjalo and they're so tasty, alula, ashesha digesteke eswini, agijima kunikeza energy instantly. Luyambila loyana. Leliya thanga leliyana elikunikeza amandla, elinamanzi futhi phakathi ongadingi ukuthi uziyophuza amanzi angcolile. But people are so initiated. uNkulunkulu efuna siphile kanjalo. Phile ngokuzilusela thina abantu. Because thina abantu yonke into kumele siyithole, thina yonke into siyithola mahala kubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Yonke into siyithola ngokuthi silalele nje kuphela. And thina abantu abanothando. Ithina abantu esaziyo ukuthi umakhelwane usebenza endaweni ukuthi yazi umakhelwane unezingane ezo5, umakhelwane yazi umakhelwane ukhiya ubekaphi, ubeka ngaphansi kwetshe. Thina abantu abamnyama ithina abantu abazi leyo nto leyo. Abelungu abayazi leyo nto leyo abanendaba ukuthi uMrs Wellington noMrs Smith
Akanendaba ukuthi omunye uphila kanjani, akanendaba ukuthi omunye usebenzaphi. Izinja zabo kuphela mhlawumbe ii-communicators libe lizikhonkotha lapha emajaldeni. And ibona abantu abanomona, ibona abantu aba-selfish. Ibona abantu othola ukuthi umuntu unefinisha engaka igcwele, ornaments, konke into ikhona nje, khona la emndlini zihleli lezi zinto ayisebenzi. Lezo zinto za-initiate, sezi-initiate nakuthina manje ukuthi sijwayele ukuthi iba ugombela kwesakhe. Uthi uma unento uyigcine, ize ife, ube namaplate inqwabe emakhabetheni, ube namaglasi inqwabe, lezi zinto azisebenzi kodwa khona umuntu oswele ngaphandle. Lezi zinto ziya-initiate kithi. Ube nezingubo inqwabe egcwele u-wardrobe, izicathulo ezitakile hundreds and hundreds, ube no-wardrobe ogcwele udonga lonke. Thola ukuthi awuzigqoki zonke lezi zinto kunabantu abagodolayo. Ube no-blanket inqwaba, thola ukuthi kade kushada nani nani sebeyataka o-blanket udonga lonke kumuntu ahlale no-blanket, kodwa kunenqwaba yabantu abagodolayo la ngaphandle, abantu abamnyama. People, you are initiated ukuthi nizonde ukuthanda omunye umuntu. You are initiated ukuthi nizithande nina. Niyajwayezwa ukuthi kujwayele ukuthi uzithande wena, kujwayele ukuthi ungabi nendaba nomunye umuntu, kujwayele. Uyabhaliswa kwilisti yabantu abanomhobholo, uyabhaliswa kwilisti kwabantu abanomona, kwabantu abangenandaba nabanye abantu. And guess what? Kuleyo list obhaliswa kuyona, it is where kuphula khona imiyalelo kaNkulunkulu, because umyalelo kaNkulunkulu omkhulu umyalelo owodwa wothando, ukuthanda uJehova bese uthanda umakhelwane wakho. Number 2, imiyalelo eyishumi sikusihlakaza nje, isuhlaza lo myalelo lo wothando. Because uyasho izwi lakho kuJesu ukuthi uthando lwamakhelwane wakho lukhulu, ludlula ngisho iminikelo nemihlatshelo. Uthando nje kuphela ludlula ukunikela kwakho ngo-10,000 ebandleni. Ngothando nje kuphela kudlula lowo mnikelo loyo. Kudlula ukuthi uthathe izinkomo zakho uhambe uyonikela ngazo, ngothando nje kuphela kudlula lowo mnikelo loyo ongawuletha uNkulunkulu, by loving everyone. That's the most powerful commandment uNkulunkulu asiyaleza ngawo. That's the most big law uNkulunkulu asiyaleza ngawo, umyalelo wothando. But people are so initiated to hate themselves. Yafika i-trial ebizwa nge-COVID-19, yafika yafaka isigxivizo yathi zondanani, hlala kini wena, ungabi nendaba nomakhelwane wakho. Umakhelwane wakho yakhohlela, ungavumeli umuntu mbeke nje lapha esisangweni angangeni ngisho ungena. You are initiated to hate. Cabanga uzonde umuntu wakini, uzonde umuntu wasekhaya ezulwini, uzonde umuntu eyisibling yakho, uzonde umuntu okumele ngabe uyamthanda, uzonde umuntu okumele ngabe uyamsiza, uzonde umuntu, because nawe egcineni kosuku you will need that help. Uma sumzonde eqala uzoya kanjani ufuna usizo lwakhe? People hate each other njengamanje in such a way that ngisho umuntu esegula abanendaba ukuthi bayombona, abanendaba ukuthi bayohlala naye. They are so busy. You are initiated. Nangaleyo umsebenzi ohlala kuwona, ube too busy for loving other people. You are initiated. Nangalobo tshwala obukumoshela isikhathi sakho nangakusasovuka uphethe ibhabhalazi. You are initiated. Nangalelo soka lakho ohlala nalo iviki lonke nikipite. You are initiated. So that ungeke uzenze izinto ezibalekile, so that ungeke uzenze izinto ezisemqoka, so that ungeke ubuyele ebukhoneni baNkulunkulu, so that ungeke uzuyigcine imiyalelo kaNkulunkulu. You are being initiated. South Africa iya initiatewa. Bukani bantu, vulana amehlo. Amanzi aphuzayo njengamanje agcwele upoison, afakwe ojiki. You are initiated. Thiwashiya amanzi asemfuleni, thiwashiya amanzi emvula, go and phuza amanzi ase-tap, lawa afakwe ujiki, lawa afakwe i-chemical ebizwa ngokuthi, is it fluoride, fluorine? Chemicals. You are being initiated, South Africa. And imoya iyasebenza ukuthi initiate ngandlela zonke. Ebusuku wenze isivumelwano, wamukela ukudla, wamukela izipho, wamukele zonke lezi zinto. You are being initiated. Abangani bakho, izihlobo zakho bakulethela ama-gift kanti badlala ngawe. They are just passing that sort of spell, leyo muthi loyo thizeni, indlela thizeni, because ubuthakathi bugcwele bandile la emhlabeni. You are being initiated. Kuningi okwenzakalayo la emhlabeni, kuningi okwenzakalayo kubantu bakaNkulunkulu,
kuningi ukulahlekiswa balahlekiswa ngakho. Kuningi. You are being taught, you are being trained. Uyaqeqeshwa ukuthi uphule kanjani umyalelo kaNkulunkulu. Uyaqeqeshwa ukuthi ungamlaleli kanjani unembeza wakho, lo ongumoya kaNkulunkulu. Ukwi-training kuyimanje. Yabo nje izwi kaNkulunkulu lithi lifika kuwena uthi mina ngeke ngize ngitshelwe ile ngane. Le ngane idlala ngathi why futhi yona yalifakana namaduku izinto zakomelika idlala ngathi senze ilima. People, owesifazane whether umprofethikazi uma esebukhoneni baNkulunkulu ezokuthula amazwi kaNkulunkulu incwadi yabaseThesalonike kumele ahloniphe. Kahle kahle kumele ngabe ngimboze like completely kanje in respecting of the Holy Spirit, but because I'm portraying the word of God, kuzomele ngibonakala ebusweni, so kuzomele ukuthi ngimboze to this point, to this extent. But you are being initiated. Isithe sikwenza ukuthi ubuke lezi zinto ezincane khona ungeke uzwazi ukuthi uwuze umyalezo. You are being trained. Uyafakwa nawe, ngena nawe, nali igumbi, nali isango labantu abaningi, ufuna ukungena nawe ngenxa ukuthi ubona iningi lingena bese uyangena nawe kulukudu. You are being initiated to not listen to the Lord. You are being initiated ukuthi ungakwazi ukuzisindisa. You are being initiated ukuthi ungakwazi ukuzikhulula. And leyo initiation leyo ayizogcina lapho, because initiation iyisiqalo sento angithi, like makuthiwa initiation school usuke uyofundiswa into. Mase uyifundile into uzokwenza njani? Ngeke ugcina ukufunda kuphela, uzobe usuwenza. Because esikoleni ufunda bese ugraduateile, bese kumele uyosebenza phela manje. Wenze yonke le nto uyifunda. So njengamanje nifundiswa abantu baNkulunkulu base South Africa, nifundiswa ukuthi ningawulaleli kangakanani umoya kaNkulunkulu, niwucime kangakanani unembeza wenu. And the more nihamba against izwi kaNkulunkulu, nihamba against the truth, nihamba emangeni, ila nifundiswa khona, niqeqeshwa completely ukuthi umoya kaNkulunkulu ucima kangakanani, umoya kaNkulunkulu ucima kanjani. There's this example uNkulunkulu kade yenza futhi in these days when it comes to owing people. There's something so hurtful, so bad about umoya kaNkulunkulu mawuzokutshela ukuthi ayibuya uyamkweleta usibanibani mukhokhela imali yakhe. Unembeza ubuhlungu. Let me just use this word khona abantu abaningi bezo understand. Unembeza ubuhlungu. It is very very painful. But let's say you owe neighbor wakho, umakhelwane wakho, umkweleta for mhlawumbe a good 600 rands or 700. Uthi umkweleta leyo mali leyo njalo makuphela inyanga engqondweni yakho kufike kuqala izinto zakho, kufike kuqala ukuthi ayibo kombe ngidinga amakhava osofa, ayibo kumele ngikhokhele iDStv, kufike kuqala ukuthi ayibo kombe ingane kumele ngikhokhele ingane imoto esikoleni, kumele ngenze 1 no 2 no 3. Uthi ufike etown uhalele ipizza because nayo imali igcwele phela ebank, ufike etown uhalele ishwama, uyithenge nerebooster, uyiwaste imali, uthi uyadlula endleleni, ha ilokhu njani ishiphe kanje lezi icathulo kade ngangifuna uzithengele lezi icathulo ize iphele imali, ukhohle ukuthi usibanibani uyamkweleta. La umbona khona uthi wema kombe ngikweleta usibanibani, usukhohliwe. You were being initiated by loving all those things. Ukhohle ukuthi khona umuntu omkweletayo, unembeza wakho uzokuklikha, uzovuka ngale nkathi umbona, ebese sithi ayibo kumele wenze njani, sikuhlebele sik-initiate sithi ayibo kumele wenze njani, awunayo nje imali mtshela ukuthi awunayo. Noma sithi ayi awudingi ukumkhokhela vele ayi it's okay, noma ungangamkhokhela kunani kanti. Kubonakala wena uyacasha ke manje uyabaleka kodwa unembeza libele ukudlile. Next uze uqamba amanga if uNkulunkulu ekhole to an extent uze ufike kini uthi Nkosi yami ngixolisa yazi imali ivele yaphela ave ngineyinkinga nani ngizokhokhela ngenyanga ezayo. Ifike next month. Next month kwenzeke the same thing over and over again. We must know, people of God, ukuthi umoya kaNkulunkulu mawulibele ukukhuluma nawe ungafuni ukulalela ugcina ucima. Kufana nani? Kufana nomuntu uma ezoqala umsebenzi wokuthi abe inkabi noma umsebenzi wokuthi antshontshe. Number 1 mawusayenza into yokuqala uzishaya uvalo. Because umnembeza kaNkulunkulu ungumoya kaNkulunkulu, umnembeza wakho umoya kaNkulunkulu uzokutshela ukuthi lento errong kangakanani, uzokutshela ukuthi lento ayikho right kangakanani. Ebese uthi wena xa ngeke. Yabo lo ngeke lo uzitshela wona. Iwona owenza sure
ukuthi ulibele ufika njalo umoya kaNkulunkulu uma ufike nawo, and iwona oku-initiate-ayo ukuze ukwazi ukuthi ugcine utolerate into ongayifuni, ugcine utolerate isono, usense, and ngaleyo ndlela you are being initiated to tolerate all these things. And mase usuzitolerate lezi zinto lezi, usuzibekezelela, umoya kaNkulunkulu ugcina ukushiya. Ugcine wenze njani ngalo muntu omkoletayo? Mase usungasekho umoya kaNkulunkulu ngeke uzobe nandaba. Uzothi seyicela imali yakhe, ungamshaya nokumshaya uthi manje kumele ngenze njani? Uzucasuka, kumele ngenze njani? Angithi anginayo, ngitshela ukuthi anginayo, ngitshela ukuthi nginenkinga ngithi. Because umoya kaNkulunkulu is long gone. Lo obuzokuthambisa inhliziyo ukutshela ukuthi no man, ivele imnikeze le mali yazi. Usheshe uyikhulule. Because ngaso sonke isikhathi if uzohlezi ungekho esimeni sokulalela umoya kaNkulunkulu, you will not be at peace. The peace it is found only in truth. The peace it is found only in God. The peace it is found la khona umoya kaNkulunkulu mokhuluma nawe bese uyalalela. For example, ukuthula kuba khona kanjani ekhaya? Kuba khona ngithi ubaba mebeka umthetho izingane zimthobela zimlalela. Because there won't be a point la khona ubaba uzodinga ukuthi athethe. Athi la ekhaya ngihlezi ngikhuluma into eyodwa njalo ngithi ngingabuye ebusuku nibuye ngenkani. So there won't be a point yokuthi ubaba athethe. Why? Because uyalalela uyathotshelwa. But if ngaso sonke isikhathi kuzohamba against imiyalelo yakhe, uzodinga ukuthi athethe ngaso sonke isikhathi, uzodinga ukuthi amemeze ngaso sonke isikhathi, uzodinga ukuthi ashoute. Athi umthetho nanizwa la ekhaya. But ikhaya kunokuthula, ikhaya la khona kulalelana, kuthotshelwana. Because iyaziwa inhloko ukuthi inhloko. Uyaziwa ubaba ukuthi uyalalelwa. How people can hear me mangithi people are being trained ukuthi bangamlaleli kangakanani uNkulunkulu. Yabo lana bezolibela ucima ungafuni ukumkhokhela lo yamuntu imali yakhe. Uzokucima uzophela. Mawusaqala umtshontshe kuba buhlungu, kuba painful. Kodwa mawuqhubeka uphinde ukwenze okwesibili, kuyajwayeleka mani. Noma usebenza okwesithathu, okwesine, okwesihlanu, usuke ungasasabi. Usuke usuthi azileme zetsheni. Abafowethu nodadebethu laba ama-hypocrites, amaphara. Kade baqala ukutshontsha, sebejwayela akusekho ubuhlungu ndawo umoya kaNkulunkulu subashiye kudala. Inkabi mayiseqala ukudubula okokuqala isibhamu isubuqhaqhazela. But mayabona ukuthi awukuyenzeka kanti kudlule lapho. Osayi-virgin, osayintombi. I'm sure ukuthi ethelalo kokuqala kusuke esaba. Kube painful endlela kuba painful ngayo kodwa ke mase siqhubeke sekwenza over and over again. Okay, no, what's new under the sun? Everything iba nzima mawusaqala. But ngokuqhubeka ukuhamba kwesikhathi iyajwayeleka. Ngokuqhubeka ukuhamba kwesikhathi ugcina sekuyinorm nje. So what? Yonke into iyajwayeleka la emhlabeni. And people are being initiated. Bantu niyaqeqeshwa. Bukani vulana amehlo. Isithi seniqeqesha ukuthi ningamlaleli kangakanani uNkulunkulu. Siyaniqeqesha ukuthi ninake izinto ezingeze zanisiza ngalutho. And ngokunaka kwenu lezo zinto siyawina isitha. Ngobani inina enixosha umoya kaNkulunkulu from helping you. We are living in last days. We are living in last times. La khona wonke umuntu ezodinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuyena ukuze uzokwazi ukumsiza umbonise zonke izinto zingakenzeki. Because siya esikhathini la khona kuzoliliwa kakhulu emhlabeni. Already spiritually kade kwaqala ukuliwa spiritually. And isithi seku-initiate ukuthi asikho isidingo sokuthi ufast. Siyaqeqesha ukuthi ungalingi uzuzila ukudla. Sikutshela ukuthi mina ngeke ngize ngikwazi ukufasta, ngingafa ngashona nje. Wema. Ngisho ngizile nje ngaqaqa u12. Wema ngisuke sengishawe siyeze kanjani wema. Siyakuhlebela sekuqeqesha ukuze ungakhuli spiritually. Ukuze ungeke uzi-understand izinto eziningi ezenzeka emoyeni. And sona siphila emoyeni, siyazi ukuthi nawo umoya, and if uqhubeka uhlala enyameni angeke uzube namandla over sona, kodwa isona sohlezi sinamandla over when you are being trained lana. So ziningi izinto abantu abaqeqeshwa ngazo. Ziningi izinto, all the items akhona emhlabeni. Ukudla njengamanje kune poisoning, kunama chemicals.
izimpuphu abantu abazidlayo kusezona lezi zakudala zembila, kwakugaya ummbila udliwe njengoba unjalo ufakwe emshinini. But manje ummbila usuhlanganiswa nama-chemicals bese kuba imvuthu kakhulu kungakusuthisi. Kuthi ungakusuthisanga khona uzolangazelela more. Ulangazelela more kunama-chemicals vele phakathi. I remember nje I think a few weeks ago, even the flour ufake ama-chemicals. And I was after a fasting. And when I finished my fasting, I had flour. Amaqebelengwane because I like them a lot. I had flour omhlophe. And when I tasted it, it's like I was tasting pills. Njengoba njalo. Getting inambitha lento no man. Why are you tasting ngazuthi amaphilisi kangaka? Because it's just a flour. Kufakweni lento kanti. Yini le la phakathi le bulalayo kangaka? Yini le limazayo? Poison imuni lo dliswa abantu. And the more udla lo poison ufaka emzimbeni wakho libe lugxila, uzofuna ukuthi uphinde ulanda futhi, uphinde ulande futhi, uphinde udle futhi, uphinde uyidle futhi over and over again. So that uzohlala kuwena. So that you won't have control over it. Kodwa yona izoba ne-control over wena. So uJesu mefika la emhlabeni wafikile uzokwenzani? Before we get to that, as I was mentioning ukuthi people are being initiated through food. You are being initiated ngezingubo. Ukuthi ugqoke ingubo zanombani. Uma uthanda ukuyigqoka, uma uthanda ukugqokela nosibonana ungagqokelana naye. Thola ukuthi kade busy enza izinto zobumnyama ade feba ngalezi ngubo zakhe. Wagcwala umngcola wangazihlambulula izimpahla zakhe. Nawe usuyagqoka umbathe kona lokho. Umbathe insila yakhe. Iwig ekhanda, weaves, fiber. You are being initiated ngazo zonke lezi zinto ukuthi uthande zona. Uzonde izinwele zakho, uzonde indalo kaNkulunkulu. Abethe uNkulunkulu zinhle lezi zinwele ngiyazithanda mina umuhle. Uzizonde ufuna ukuziphotha. Ufuna ukuziluka, ufuna ukufaka ngokwakho. You are being initiated. Awazi ukuthi ine-code yiphi lento oyifaka ekhanda lakho. Awazi ukuthi izokwenzani kuwena. You are being initiated. Amanzi aphuzwayo. As I said ukuthi afake ojiki. Kwathiwa shiya amanzi asemfuleni. Phuza nanga sempompini lawa limazayo. Kwathiwa shiya ukudla ozitshalela wena, hamba uyothenga lapha lokho okujoviwe. Hamba uyothenga leya nyama leyana efakwe ungazi ukuthi ifakwe mopho poison. Hamba uyothenga lo yabhontshisi wethini lo ufaka ama-chemicals. If we do researches about these things, zinama-chemicals, full of chemicals. And uNkulunkulu always leave a sign. Uhlezi esho ukuthi uhlezi ebhalile ukuthi no man, these things are not okay, are not good for you, are not good for your health. But people go to them. People, you are being initiated. Sathandi. Nizozifuna noma ningasanikezwa. Nizozifuna noma seniphucwa. You are being initiated even nangogesi. Umuntu ngiyeza akwazi ukuhlala iTV ingekho on. You are being initiated even nangomsindo. Lezi zingoma ezidlalayo ehlezi uyilalela. Omaskandi uyitshela ukuthi it's just umaskandi nje ingoma zesiZulu nani. You are initiated. Uzohlezi ulalela those spirits ahlezi njalo eza kuwena, ahlezi njalo influence kuwena, ahlezi njalo ekhuluma kuwena. Which is why i-confusion izolibele iyanda la emhlabeni. Because people do not want to find themselves. They do not want to find the real. They do not want to find their souls. Abafuna ukufumana imphefumulo yabo khona bezoziphulukisa bezazi ukuthi bangobani. South Africa, bantu abamnyama, baZulu, baxhosa bonke. Ngiyaqeqeshwa ukuthi ngitolerate so. Ngiyaqeqeshwa ukuthi ngamlaleli kangakanani ubaba uNkulunkulu. Because isithi sizama ngayo yonke indlela ukuthi le protection uNkulunkulu anayo ngabantu bakhe kube yibona abantu abayisusayo. So isithi siyaqeqesha ukuthi uyisuse le protection, siyaqeqesha ukuthi ucime lo yanembele, siyaqeqesha ukuthi ususe le yangelo osebekiwe uNkulunkulu ukuthi kuvikele ikufundise. Wezi uzokwenzani? I've counted many things. People can do more researches ngezinto emhlabeni.
I've counted a few, and I want to close this video njengamanje. uJesu wayezokwenzani la emhlabeni? Wayezofela izono zethu ukuthi ngegazi lakhe sithengwe, so that because uJesu knew ukuthi wayese isithunya sokugcina ngci esiza la emhlabeni. Ngeke savela sithunya sivele ekhaya ezulwini size sizombatha inyama la emhlabeni sizokwenza umsebenzi waNkulunkulu, cha. Kodwa wayazi ukuthi njengamanje mesihamba umuntu ozosala umoya ingcwele. And ekusaleni kwamoya ingcwele wenza sure ukuthi abantu ngegazi lami othi ngibathenge khona bezokwazi ukuthi uma bevuma izono zabo bebhabhadiswa, ukwazi umoya waNkulunkulu ukuthi uhlale kubona, ukwazi umoya waNkulunkulu ukuthi ubasize labo kodwa abafunayo ukusizwa. It's like umzali ahambe ayosebenza, hlasimbe usebenza eGoli, usebenza kude le away from umntana wakhe, abese eshiya umuntu ozonakekela ingane yakhe, amkhokhele athi ngikukhokhelele ukuthi unginakekelele nanga umntwana wami. Hamba aye kude le, and ukumkhokhela wakhe ufuna ukuthi lo muntu amkhokhelayo akwazi ukuthi anikeze the child the same love abezomnikeza yona, the same warm abezomnikeza yona. But ngoba thina abantu asinendaba, ngoba abantu abanendaba nokufuna uNkulunkulu, then ayikho indlela umuntu asengasizakala ngayo njengamanje, because uJesu uzamile ngegazi lakhe. Wathi ngoba mina senginenzela umusa ngegazi lami, usuyakwazi ukuthi ucele intethelelo. Ngegazi lami ngiyakwazi ukunxusela kubaba uNkulunkulu ngokuvuma kwakho izono zakho. So umoya kaNkulunkulu can only land kulaba abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, abavuma izono zabo daily, day in day out, ukuze ngokuvuma kwakho izono zakho, ngokwamukela uJesu njalo, ngokuvuma Nkosi ukuthi Nkosi ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi, ngokuhlanjululwa ngegazi likaJesu, leli prize. Because abantu abaningi bazi ukuthi prize is just money. Okay, leli limali ke. Wathengwa umzimba wakho, uthengelwa ukuthi uma wena muntu usuvuma izono zakho, ukwazi ukuthi uJesu akuthethelele, ukwazi ukuthi zihlanjululwe, ebese ukwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlale kuwe. That's how Jesus bought our bodies. That's why Jesus bought our bodies. Wayithengela ukuthi umoya kaNkulunkulu ukwazi ukuthi uhlale kuthina. Kodwa ngeke uzokwazi ukuhlala kuthina if sisawunqabela. Ngeke uzokwazi ukuhlala kuthina if singavumi. Because uJesu akafelanga izono zethu ukuthi siqhubeke sihlale esonweni, cha. Wasenzela umusa ukuze sikwazi ukuthi sihlanjululwe esonweni ngegazi lakhe. Ebese sihlanjululwe esonweni yila khona umoya kaNkulunkulu uzokwazi ukuthi uhlale kithi. Imagine ungumzali usave imali ngaso sonke isikhathi, you are saving for your children ukuthi mawushona ingane zakho ziqhubeke zondleke kodwa. Thank you Holy Spirit for this good example. Ngiyabonga moya ngcwele. Usave impilo yakho yonke, usebenze kanzima, usebenzela ukuthi mawahamba nje izingane zakho ziqhubeke zibe nemali ezozondla engene njalo ngenyanga, ziqhubeke zibe nemali, ziqhubeke zikwazi ukuthi ziphile. So uJesu ngokusifela wayesifelele ukuthi ukwazi kuba nomoya ozoqhubeka usifundise njengoba wayefundisa abafundi bakhe. Kube nomoya ozoqhubeka usihole endleleni, usitshela ukuthi idla lokhu, ungakudle lokhu, ungahambi la wenze lokhu. Wesifelela ukuthi ngaso sonke isikhathi sikwazi ukuthi siqhubeke sinakekelwe ngendlela esimele sinakekelwe ngayo. Kufanele lengane ezoshiwa abazali bayo, abazali kade besebenza kahle. The only way leyo ngane engakwazi ukuthi abazali bayiqhubeke bayondle even after death, mele yenze njani? Ihambe uyibhalisa yonke imali, pension funds nani, benefits bani. Mele yokubhalisa konke ngithi. Mele ilethe all the necessary documents ukuze ikwazi ukuthi kuthole konke. And mele kufuneka iproof ukuthi ngampela le will yabazali bakho bayishiyele wena, zonke lezi imali zishiyelwe wena. So ngaso sonke isikhathi they will need to introspect, do some necessary investigations, and it takes time. So uNkulunkulu ngalesi sikhathi
Thank you, Holy Spirit. Udinga wena ukuthi uze kuye uzinikele uthi nangu mina. You are bringing your application ukuthi nangu mina Nkosi ngiyacela umoya wakho. Nangu mina Nkosi wangishiyela vele ifa lami la emhlabeni. Wangishiyela umoya ongcwele. Umoya ongcwele ufana nefa. Wangishiyela umoya ongcwele ukuthi kube nguwe ozongiduduza, kube nguwe ozongisindisa, kube nguwe ozongifundisa. Ngiyacela ifa lami nanku ama documents ami. Ngiyazi ngonile. Ngiyazi ngenze kabi ngaphambi kobuso bakho kodwa ngicela into ethelelo. Ngicela ukuthi ungisize baba. Ngiyakudinga ukukhanya kwakho namhlanje. Ngiyakudinga umoya ongcwele. Ngiyakudinga baba. Ebese uJesu abuke. Akutrain. Akuhlolisise. Akutheste. Akufaka kwi-situation la khona uzofika late emsebenzini. Afuna ukubona ukuthi lamazi ade kutshela wena ukuthi ungaqamba amanga uzowagcina yini. Ufike late emsebenzini, supervisor yakhe ingakuboni, manager yakhe ingakuboni. Ufike late ngo-20 minutes. Ebese kubuza i-supervisor, "Hayibo. Wesokhela ufika ngasikhathini namhlanje?" Test. Ufika ngasikhathini namhlanje? Isitha sithi kuwena, "Hayi vele akakubonanga." Isho ukuthi nje ufike nje 1 minute to 8 because ungena 8. Test uJesu yakutest. Investigation. Uyatest ukuthi uzokhuluma iqiniso noma uzokhuluma amanga. Uzothini? Test. Uvela ufail ukukhuluma amanga. Uthi hayi ngifike before. Aphoxe uJesu. Uthestwe ukuthi imali uzoyispenda right noma wrong yini. Uvele kubonakala ukuthi hayi lo ngiyazi ayispende kahle. Unenkinga yokuphuza, unenkinga yabangani. Bavele bakhetha ukuthi bangakunikezi. Bavele bakhetha ukuthi banga straight. Or mebekunikezile ngothando noma ngokungazi ngokungaqondi. Uyispende wena iphele. Uthi uswamukela uJesu, uvele ungqabashiyeke uzibone umkhulu ukhukhumela uyikholo elikhulu ugxeka abantu wenza izinto eziningi uNkulunkulu angakudalelanga zona angakuyalelanga zona. Usebenze ngokugijima ungaholwanga uNkulunkulu uzenzele wena uthi abafundisi benza ukuthi nosibonile wenza ukuthi ukwenze nawe ugcina ukhathala. Isibani sakho sikhanyisa impela. Sikhanya sigcina sicishe wena futhi. So uJesu ngegazi lakhe wayezoshiya ifa la emhlabeni ukuthi leli ifa leli kube yilona esizohamba ngalo. Leli ifa leli kube yilona esizophila ngalo. Lo moya ongcwele lo kube uwona osisizayo. Lo moya ongcwele lo kube uwona osiqondisa endleleni thisha omuhle. Ilona afa shiyele lona uJesu la emhlabeni. Siyalisebenzisa yini? Because abanye abantu amafa bawasebenzisi ngendlela efanelekile. Bawabhubhudla baspende awuspende ngampela u5 million awushiyelwa abazali bakhe. Kuphele kanjalo. So ifa lethu ashiyele lona umoya ongcwele bele ukuthi lisize. Because wayazi uJesu ukuthi kuzofika isikhathi esinje la abantu bezo-initiate khona ukuthi bangamlaleli uNkulunkulu. But ngokwazana noJesu, that is when you can get back to listening to the Lord. That's when you can get back to understanding uNkulunkulu, understanding yourself, understanding your soul. Understanding ukuthi ngizalwe ubani, ngidalwe ubani. Because ngenze kumzali ashiyele ingane ena 2 years ifa. Ayazi ukuthi ishiyelwe ifa ngithi izothi sena 21 kuyikhane iyazi ukuthi hayibo yazi iyatshela ukuthi hayibo yazi umzali wakho wena wayesebenza kamasipala. And ekusebenzeni kwakho kamasipala wakushiyela imali o1 no2 no3 kuzomela uhambe uyibhalisela. Uqala phansi uyafunda ke manje uyafuna ukuthi awe kwenziwa kanjani, you know, all these things. So singabantu sisikhule sa initiate ezintweni ezirong. Safunda izinto ezirong sangakubona okubalekile. But namhlanje uNkulunkulu uyasifundisa uyasibuyisela emazweni akhe ukuthi uJesu kusifela kwakhe wayezoshiyela ifa la emhlabeni and ukusifeleni kwakhe wayefuna ukwenza isiqinisekiso sokuthi izingane zakhe ezisalayo zizosala nomoya ongcwele ozozisiza kulesikhathi sokugcina because people are initiating ngazo zonke izindlela as I have counted. So umoya ongcwele wona uzokutshela ukuthi no awudingi ukufaka lolu hlobo lwezinwele, awudingi ukudla lolu hlobo lokudla, awudingi ukuphuza lolu hlobo lwamanzi. By doing so and listening to the Holy Spirit ila khona uzokwazi ukuthi uphile impilo enokuthula ngaso sonke isikhathi by using umoya kaNkulunkulu ngendlela eright, usefully using it. Uyazakha wena. If esephumile lawo mamiliyoni bese uyacabanga ukuthi imelo wakhe usebenzisa kahle kakhulu ifa lakho. If ucabanga ukuthi imelo usize, if ucabanga ukuthi let me start a business, let me start this and that, you are usefully using it. So umoya ongcwele
kumele siwusebenzise ngendlela efanelekile. Siqongelele amafutha kuseyisikhathi, siqongelele amafutha kuseyithuba, because alikho elinye lifika ngaphandle kwaleli. So people are being initiated and the next generation will be born to suffer, but umoya kaNkulunkulu usakhona emhlabeni ozodinga wena ukuthi ubuyele kuJesu njengoNkosi nomsindisi, umamukele, usindiswe, ubhabhadiswe, so that ifa lakho uzolithola elingumoya oyingcwele. Ebese usutholile ifa lakho elingumoya oyingcwele, bese usebenzisa kahle. Ungawusebenzisa umoya oyingcwele ngokuthanda kwakho, ungawusebenzisa umoya oyingcwele ngokungqabashiya Nkosi ngokuthi hayi sengifundile incwadi yokuthi isho ukuthi hayi namele ngenze cha. Listen and wait for umoya kaNkulunkulu ukuthi ukusize. By just being at a point of surrendering, be at a point of being humble enough. Wena nje zithobe kuphela ukuze umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwena, zithobe kuphela khona umoya kaNkulunkulu uzokusebenzisa, zithobe kuphela so that umoya kaNkulunkulu uzohlezi udlala indima yawo ephelele empilweni yakho. Ifa lakho lelo, alikho elinye ifa oyoba nalo lapha emhlabeni. So people are initiated. Bayaqeqeshwa ukuthi bangamlaleli uNkulunkulu, bayaqeqeshwa ukuthi balilahle kanjani ifa labo. Imagine usukhula usujwayele uphuzo olunamandla, usujwayele ukuthi imali uyispenda budlapha. Uthi usumdala usuthola ifa lakho, ngeke uzoyispende kabi leyo mali. Uzoyispenda kabi because why? You are trained from a very young age to spend your money uselessly, nonsensely. I don't know if there's such a word. Uyispende kabi. So njengamanje abantu bayaqeqeshwa ukuthi umoya oyingcwele bawuxoshe, bayaqeqeshwa ukuthi bangazi ukuthi banefa, bayaqeqeshwa benze bayahlelelwa ukuthi bakutolerate kangakanani isono, kodwa nabo bayavuma. And uNkulunkulu ayikho into angayenza ngalokho, ngoba uwena ovumayo ukuthi ifa lakho lisuke wena, uwena ovumayo ukuthi ifa lakho ungaliqondi ukuthi lisho ukuthini empilweni yakho, uwena ovumile ukuthi le training le ungene kuyona, by not allowing the truth to penetrate your heart, by not allowing the truth to come to you to help you. You are the one who allowed all these things. You are the one who allowed all these lies empilweni yakho. So you are being trained, but uJesu wafika ne-solution. And siseyikhathini zokugcina already. South Africa, you are being initiated. And usuvumile South Africa initiate. Usuyikhethelile South Africa. Senikhethile ukuthi niyathakatha nini. Senikhethile ukuthi niyathwala. Senikhethile ukuthi ngcono nithanda imali kakhulu udlula yonke into. You have chosen. You have chosen to not love. You have chosen not to keep the most precious and big law of love. You have chosen impilo engayona yini. You have chosen impilo yesilungu, impilo ezicofucofu, impilo yokuphakama, impilo yefame, impilo yobumnandi, impilo yokudla. You have chosen. And i-judgment iyeza kubantu. Kuningi okwenzakalayo. South Africa senivumile ukuthi sisadlale ngani. Senivumile ukuthi yonke into ingene kunina. Senivumile ukuthi emndenini wenu sithi singene phakathi sinihlabele sinihlikize. Senivumile. Sesikwenzile. Sesinqobile ngani. Into esisele nje manje ukuthi sinibulale. Ka1 kancane size siqede. So ilawo nje amazwi uNkulunkulu kade ethi engodlulisa namhlanje. I hope they find a heart, a willing ukuthi ibuyisane noNkulunkulu, because it's all about your soul, it's all about umphefumulo wakho. But njengoba usaphila kusanethemba ngawe, njengoba usaphila usangamamukela uJesu, njengoba usaphila usangazihlambulula, njengoba usaphila usangafunda izwi lakho, njengoba usaphila usangayenza intando kaNkulunkulu, usangawucela umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuwena ukusize, because seyikhathini ezinzima manje la ikhona imimoya ivunguza ngempela ngamandla futhi. So ukuphila kwakho ithuba lakho, ukuphila kwakho ukusindiswa kwakho, ukuphila kwakho ukwenza kwakho intando kaNkulunkulu. Inkosi umusa nje inibusise kakhulu, ibe nani kuyona yonke into. Ezinkundleni zokuxhumana ama-video akhona ku-TikTok, Facebook, same videos as TikTok. Now Instagram, same videos as TikTok.
And Facebook uNkulunkulu also sent writings like lapho ngibhala khona ngesizulu, izinto eziningi azitshala enhlizweni yami, and ngibhale nje ngemibhalo for abantu, especially laba abasebenzisa abo-free mode. Uthola ukuthi awunalo idatha kodwa umbhalo I think uyakwazi ukuwubona noma ungenalo idatha, because i-video takes more data. So nje lihle ithemba Mzobelo, TikTok, Facebook, Instagram, and here on YouTube. And le channel nje besancane nje, senza uNkulunkulu sakhula, senza uNkulunkulu senzeka. Inkosi nje ibe nani inisize, and get back to uNkulunkulu. Uyanilangazelela, uyanibiza, ningaze naphelelwa isikhathi. Inkosi nibusise. Lihle ithemba Mzobelo. Amen.